Kulukutu, singena sesigulukude ke madoda amakhulu endlonhlweni ngithi ngiyathokozisa ngibingelela zangoma zenyanga Amathwasa ogobela. Abathandazi ngithi nje iqhwagaza kithi ibambeni uyanibingelela uma bhetsha ngekhwantame esigulini ezelapha. Indoda yona yodwa emhlabeni ejuluka igazi amanye amadoda ejuluka amanzana osawudi. Imini TLB inyanga enkulu yalapha empangeni. Ngifuna ukubheka ke manje Amathwasa, Amathwasa hayi. Cha, uyothwasa kanti emzini womuntu yini lena elindeleke kuwe wethwasa. Fika emzini womuntu hlonipha. Yazi ukuthi lapha ya uya emzini womuntu. Thwasa awukhohlwe iselfoni. Khohlwe ungaze nje uyabona uma ngabe usuqala uthi njengamanje ngifuna ukuthi ngiyenze lento. Lezi izinto ezokuvusela ngeenkanungo ubuka amavidiyo abheda, ubuka amavidiyo ocansi usendelane nomuntu wakho izinto ezithile awumtshela umuntu wakho ukuthi njengamanje ngicela ukuthi ngifocuse lento. Njengoba isikhathi ngisazi sokuthi njoba ngiyaqala ngoJuni ngiyothwasa, ngoDisemba kuthiwa ngiyaphuma. Noma ngifuna ukulilinda ihlozi likhulume selikhulumileke. Angifuni ukuchaza ukuthi likhuluma kanjani, ngikhuluma ngomuntu osethi no, senyasithatha manje isigaba, sesithathiwe isigaba sokuthi ngiyothwasa. Phuma ke ku social media. Makhosi. Kunjalo endlondlo. Ngikhuluma nabantu abakhulu phela. Phuma ku social media zitshele nje ukuthi wena ufuna ukuphuma umuntu ozothile. Uma ufika utshela imithetho yokuthwasa, ilandele imithetho yokuthwasa. Imithetho yokuthwasa ayicindezeli wena, yebo phela izokucindezela. Uma kuthiwa ama-cellphone ke bogogo bomkhulu Mathwasa, cha siyacela nihlukane nabo. Benzela ukuthi ungalokhu ngelinye ilanga uyabizwa kuthiwa we gogo sibanibani, we mkhulu sibanibani, futhi usunegama we mkhulu sibanibani. Sheshe usabele, sheshe ulalele ngoba uzogcina kwesikhathi la ufaka ama-earphones nani. Wena okwakho sekukuthi uhlale amahlebe akho alindele ukubizwa entwasweni, alindele ukubizwa. Ziphathe kahle njengengane entwasweni. Uyiphatha kanjani ke entwasweni? Uyiphatha kanjani uma ngabe uyithwasa? Lelo kuyiphatha 1, yenza imisebenzi yakwagobela. Kubalekelani ungagcini uyivila. Uma ngabe kuvuka ekseni, uyavuka uthatha ihala, uyabona uma uyakhwishizela uzutshela uma kuthiwa okay, lapha ekhaya ke kwenziwa kanje mhlambe kuyasetshenzwa yabo emasimini. Bheka phansi. Ogobela basuke benzelani lento lena. Kunesibusiso okufanele mawusithole sokusebenza kubo kwababo wakho, kubo kwamama wakho. Ekhaya phela khumbula ukuthi uma usebenza igceke ekhaya uholi, kodwa uthola isibusiso kuthiwa waze waklina egcekeni, waze wahlanza kahle, waze walungisa kahle nje nenkosi kubusisa. Lezi ibusiso ozoyinikwa ugobela ngeke kunike kuze kusukunyiswe uthi uma kuthiwa gudluka kusofa, usukume nawo usofa, ugwegwese nawo usofa. Usukume nawo impela usofa kwenzela ukuthi nje wena kushanelwa nje wena uhleli ubuka iTV ucofa iselfoni. Yiba nesikhathi uzitshela ukuthi okay, kwagobela uma kuthiwa kukhiwa amanzi ekseni, hamba ukha amanzi. Kunale moya yasekuseni uphehla igobongo uyasebenza ulali. Le moya yasekuseni iyona ezovusa lobu bungoma kuwe, ezovusa lobunyanga, ezovusa lokuthandaza. Zitshele futhi uma kungukuthi uthwasa lapho okugaywa khona imithi khona, musu ukujaha ukwazi izinto ezijulile. Linda ukuthi ihlozi lakho lifuna ukukufundisana. Ihlozi lakho ngabe likuthume endaweni okuyiyona, ningabe uthwasa endaweni okuyiyona noma kwakusenzela ukuthi ukucashiswe. Phela kuyenzeka nenkosi ihambe yofihla somewhere kanti isazophuma isiyoba inkosi lapha ekhaya kubo, isiyoba inkosi lapha esizweni sayo. Kungenzeka mhlawumbe yona babenza ukuthi nje uzohlala la kwesikhashana. Kungenzeka nokube
logobela wakho uzoqala ngawe ukuthwasisa umuntu into ethile uthulele ebusuku zifike ihlozi lithi tshela ugobela ukuthi akakuthwasisa ukuthi nokuthi nokuthi uhamba umtshela ugobela awumsabi ugobela uyamhlonipha awugcini ngokumhlonipha ugobela njalo esigohlweni ingakho inyanga ithi inyanga isiphumile kwagobela ebesilokhu ithuka ugobela uthi hayi inyanga ethile lokhu nalokhu bese ezomunye ibanga isigama leyo nyanga leyo kodwa zikahle ukuthi wemthwasisile bese kugcina kuxatshana ngempela kuze kube ubhememe nje kuxatshane kakhulu uyabo gobela wakho uyamhlonipha impilo yakho iyonke ugobela wakho uthisha wakho uyi-HOD yakho uyi-deputy principal yakho uyi-principal yakho umhloli wakho hambe kuyena Mkhulu yazi ngibone lokhu nalokhu uyazi uma ngilele kwenze yazi uma ngihleli kwenzeka lokhu nalokhu ugobela wakho uma mhlawumbe uyaqala ukuba naleli ithwasa mhlawumbe ujwayele ukuthwasisa nje izangoma mhlawumbe njenganje sekufika umuntu okufanele emthwasisa ukusebenza ngamanzi sefana ukugobela naye sukume ugobela uyalisukumela ithwasa sefana isukume ehambe kwabanye ogobela ayi nenkinga la hayi kunethwasa kanje ugobela umsebenzi wakhe ukuthi wena mtshele imlayezo ethunyelwa ihlozi lakhe ebusuku ukuyiphatha kahle lokhu kuyebona ngathi ithwane webamba iqhaza egcekeni uyozuhlale uzulalela indaba ukho umndeni ongenazi inkinga uzulalela ukuthi inkinga kababa lapha ekhaya ikuphi inkinga kamama lapha ekhaya ikuphi wena qala bese uthi hayi usibani bane ngafakaza uzwile ukukhulunywa neselfoni wena ke futhi manje ngempela nawe hayi ngafakaza mina gogo ngafakaza mina makhosi ngizwile ingane la ekhaya ikhuluma kwenzeke lokhu nalokhu sakuwena manje ogijimisa yonke lento le kuxatshana lapha xabana amathwasa kuxabane yabona nje umusumo uyothwasa nje pride uyibeka phansi lento kuthiwa ipride ubeka phansi imithwalo kuyo imithwalo leyo bubi wawuyi ukuyothwasa nobubi uyageza usho ukuthi nakuba ngeke ngikwazi ukuthi ngiyazi inhliziyo yami ukuthi inhliziyo yami iba kanjani kodwa ngiyacela ukuthi inhliziyo yami ayingaba kanjena manje akekho umuntu ongazazi ukuthi unenhliziyo embi akekho umuntu ongazazi ukuthi uqhathizwe uxovizwe uyazi bayazazi abantu ukuthi bawoxovizwe lapha emnyama phela bafuna ukuthi beze betshele ukuthi njengoba uzothwasa-ke awuthwaseli ukuthi uzoxova isigodlo awuthwaseli ukuthi lana uzokhuluma indaba zala okwakho ukufunda umsebenzi uma kuthiwa amantombazana hamba nogeza umuntu hamba ugeza umuntu uyifunde lolu uyibambisise uma kuthiwa izinto ezithile usuyazazini yenza isiqiniseko sokuthi njengoba uthunywa nje usuthunywa kuthiwa wena usekuthiwa usibani uyakwazi ukwenza into ethile uthola ukuthi uyophuma nento eyodwa lapho yazi ezinye zoba mxhandela kodwa ngenxa yokuthi uyobuyisangoma uyobe noma umthandazo noma lokho yokukuthwasile awukwazi ukuphuma wazi yonke into entwasweni ngafuni ukwazi izinto ezingale ukuthi ugobela njengoba eheze kanje yini lena ayibeke ngale uzofica ithuna ngale bese uhamba ukhuluma ugcina usuba nezinkinga eziningi akufuneki-ke amathwasa first wenani masinitshele nomunye oyibonayo le video mhlambe umuntu wakubuya uyothwasa udadweni uyothwasa ubhuti wakho uyothwasa akweqiwa ekuthwaseni awuhambe entwasweni awudinwa ekuthwaseni ayikho into kumele makuthiwa nje uniyacasula kancane ayihambisani nawe kanti uzokwazi kanjani ukuncenga ihlozi fanele ufunde nokuncenga ihlozi ukuthi ihlozi uyakwazi ukuncenga ukuthi alenze lento lenofuna mayenzeke fika umuntu ebulela umuntu ezofuna umuntu uzokufunda kanjani ukuncenga ihlozi ukuthi ayihlozi noma ngathiwa kwakwenzakaleni wayicasuke kanjani kodwa ngiyacela manje ukuthi lo muntu njengoba eze lapha ekhaya mkhipheni ejele ufundiswa yilezo zinto kodwa hayi ukuthi phela nawe bese ngempela usuvuma ukuthi wena uzohlukumezeka
ogobela bayitholile ivideo yabo khululeka bayazi batshelile nabo akho mgobelo ozohlukumeza ithwasa la akho thwasa okuzothiwa lona liyoqhatha abantu lapha amathwasa vele kunjena nje kwesisikhathi ezinye izinto zihamba kanjena nje yiko ukuthwasa ezinye izinto zibhitene ezinjena nje abantu abasuke beqale ukuthiwa bayothwasa kanti bazodala inkinga ekugcineni lezi singayifuni ke thina kunjalo bantu abadala kunjalo madoda yebo madoda kunjalo madoda kunjalo ndlondlo ya siyalalela thina sibe siwulalela umsebenzi wethu bogogo nomkhulu umsebenzi webunyanga lo umsebenzi wamahlozi lo umsebenzi esiwuphiwe abantu bakithi asebalala uthola into omhlaba bavuka kithi bathi uphatheni lo msebenzi uphatheni kuso lesi sikhathi niuveze kubantu ngendlela eniuveza ngayo abantu bazosithuka abantu bongeke besithande bonke abantu kodwa kusala ngeke sihlehle siyemuva siyobafundisa abantu lokho kufanele masibafundise khona ngiyathokoza bogogo nomkhulu imfundiso zami nizemukele ziyakha ziyaphilisa zinika ithemba ziyagqugquzela thokozani